Lele sikwamukele ohlelweni ezikabhoqo Well Studio. Uyabona ke manje konakele Sport Khokhovula siphethe ugobela. Ngapha kwesobunxele sami. Akusiso ke sokuphosa lesi konakele kakhulu. Sizothakela isizwe. Ngiphethe uDr Malinga. Ayi, isigila mkhubi isilwane sikamhlola lesi. Liyabhubha la. Awuhlale nathi sizohlala nawe. Sikubingelele ndoda enkulu. Baba kunjani Sithole? Siyaphila njani? Hayi ukhala kusisibhuti. Ngijabulela nje ukuthi senikhona phakathi kwekhaya. Sifikile sigalelekile sithunywa abantu bathi ake sizoyidelela noma sizwe izinto baphathele zona ezinhle. Ngoba ikhona indaba enkulu okwayithinta yokuqubula, yokulwa nento esuka ihlupha umuntu emzimbeni noma ngabe ibuphi ubuthi. Ufuna ke singene sijule kulento yokuqubula ukuthi masikhuluma ngokuqubula uyisebenza kanjani lento yokuqubula? Siphinde sibingelele eSouth Africa nje yonke. Ukhuluma nani uDr Malinga wale phansi emtubatuba ogengele. Kodwa ke ngiyindoda etholakala ngapha eThekwini nangapha eGoli. Njengamanje nazi intatheli zingivakashele zila eGoli. Le ndoda lena mawukhuluma ngokuqubula sikhuluma ngomsebenzi siwenzayo la ekhaya. Sesineminyaka. Siwenza all over nje South Africa ngiyaziwa kakhulu. Masikhuluma ngokuqubula mangingabeka kafushane nabantu abake bayenyangeni bayohlola kuthiwe nayi inkinga nayi bamgeze bamenzeni lo muntu uthothi inkinga yakhe ayilungi kanti kunento yakhe yaboshwa yeah thothi mhlawumbe wavalwa bathathwana yabo kwavalwa so wena mawufika la Dr Malinga uzoqubula mina ngikhipha leyo nto but ngikhipha kuwe emzimbeni ngikhipha uze ukuthi nayi lento iyaphuma mawukuthi wawuvaliwe ukuthi abantwana ngeke kusabathola mabe kuvale ngephenti lakho noma yini mawuzoqubula sikhipha leyo nto ihlale lapha phambi kwakho hayi ukuthi sikhuluma ngemove into itshelwa abantu noma ngabe isichitho ixoxo ngizolibona noma ngabe ufuthi ngizolibona noma ngabe inyoka lento ngizoyibona emehlweni nami isikhishiwe nansi siphansi asikhulumi futhi angikhulumi ngensumansumane abanye kunokuphuma ama-condom kubona uthotha sane sperms phakathi wavalwa inzalo kwathathwa isperms i-condom mhlawumbe uthothi umuntu wayelele naye wathatha lokho abanye kwaphuma amaphenti abanye kuphuma izinto eziningi abanye imnenke abanye yini abanye badlisiwe uthothi unedliso usephalaza inyanga mhlawumbe 15 ethi ukhipha idliso mawufika la ekhaya ufike silikhahlaza kujuliyo kakhulu so senginaminyaka ngenza lo msebenzi ngiyaziwa kakhulu ngisebenzile kakhulu angeke ngisabala ke iminyaka kodwa ngumuntu omelaphi nje kakhulu ezintweni enjalo mawuneyinkinga nje personal ezidinga wena emzimbeni oneyinkinga zazo ngiyakwazi ukukusiza lapho mama insebenzo ejulile futhi uma sikuthatha sikubeke ezingeni lokucupha ucupha kuhlukahlukene kucusha amathuna kucusha abafazi kucusha imizi uyakhona ukungenelela ubeka isandla lapho ake siqale sibuyele la equbuleni mhlawumbe sizokwazi ukuthi si-understandise umuntu esekhaya mawuzoqubula la ekhaya kunama rumors ukuthi ukuqubula into engekho abanye bako banokukhonelwa kuloko so thina senza kanjani ukuze ubone thina la ekhaya sisebenzisa ubulongo but before uzongena la esigodlweni sokuqubula uqala ubucove lobulongo ubone ukuthi abunalutho bese sibufake pheke isikhumba sisebenza ngaso sikukhiphe lezi zinto sikubonise nasiqeda ukukhipha siyakubonisa uyakhumula usale ngeunderwear hayi ukuthi usuke ugqokile uyakhumula wena ube usale ngeunderwear sikukhiphe zonke lezi zinto umzimba siyakuphendula ubheke phansi ulala ngesisu ulala ubheke phezulu ngoba kuyenzeka uthola lento iyabaleka yes iyashifta that's why kuthiwa khumula usale ngepaint bese siyaqubula ke sikudonsa abanye babhlungu kakhulu kodwa ke kuba mayiqeda uyazi ukuthi uyaphola so kumsebenzi onabantu abaskasi ukwenza nomsebenzi engwenza ojulile nabantu abasuke eCape Town bezela ekhaya bezoqubula basuke Eastern Cape kuphi even overseas bezela ekhaya so sengineminyaka ngisebenza baba so abantu bayibona futhi into abayizele la ekhaya so senginesikhathi kakhulu baba so bengisafuna ukubuyela lapha ekuthenini ke kwesinye isikhathi mase sikhiphile lezi zinto siyakwazi ukuyicupha futhi
senisebenzisa iyona lesikhiphile bese siyithatha uphumile lona leli xoxa sithatha ke le nto ke mase siyibuyisela le kumnikazi wayo lo kade yenze kuwena ukuthi ikuvalela imali abanye kunokuphuma 100 rand kuphume 200 ukuthola dala value imali inhlahla imali yebo into evaliwe sikhiphe zonke lezi zinto bese siyakwazi ukuthi sijikisa sibuyisele kulomuntu okuvale wena imali sibone yena ukuthi kuzoba njani mase kungakuyena so la ekhaya senza izinto eziningi kakhulu ba ngifuna sibheke kulento yokucushwa kwabafazi indoda kuyenzeka ukuthola iseThekwini kodwa unkosikazi usebenza eGoli Cape Town iyafisa ukumgada kwaDr Malinga siyakhona nokugada umfazi wendoda nomfazi womnumzana hey baba masikhuluma ngale nto la ekhaya siyayenza imithi enjalo mawukuthi unkosikazi wakho ukude wena ukwenye indawo ngiqhelelene kahle usuku sewufika ekhaya mawuzela ekhaya thina siyakwazi ukucuphela lo muntu wakho ukuthi mayephuma nje ethi uyahamba uyoganga avela ngene kuma period same time njalo mayephuma immediately nje ephuma ethi ngiyakusibu manje ngena kuma period la endleleni esasetaxini noma esemotweni yakhe ephuma ingene irobot libe bovu mayijike ebuyele endlini iphele le nto yebo mayephuma noma ngalinda 2 weeks athi uyaphuma next week uya kwenye indawo liyangena irobot masithanda futhi sikujike mayesefikile kulomuntu wakhe lo athi uyakena mabethi bayaphathana bathi avela khude lo yedwa akusenzeki lutho vele xukuzela isisu nje same time besabambana adedele lo muntu akhipha into enukayo nginganuka indle yonke akusenzeki lutho angeke nisakhwelana sekhononyile baba ngeke kusalunga so la ekhaya sicupha ngendlela eziningi mangithana ngiyakwazi ukwenza ukuthi lo zokhwela umuntu wakho liwe lingavuki yebo noma bengenzana noma kwesinye isikhathi ngiyakwazi ukuyijika leli pipi leli nasi ulikhombile sewuthi uyalifaka livele libuyele phakathi ithambo kusala isikhumba lesi kusale nje isikhumba lingasangeni lapha kuba ngathi le dada liyaphela lishwabana liyaphela noma bengathi bamrape alingeni isidano so la ekhaya izinto nje zokucupha umfazi nezokubiya ezokudlisa izinto ezikhona lezo asikhulumi ngensumansumane kunedliso ke la ekhaya elidumile elaziwayo ibalazweni nje selisebenze kakhulu yebo lapho uthenga makinati yabona lawa ane cover yebo lawa hlutswayo thathe wona uwagwinya awahlafuna uyahluba uwagwinya awahlafuna uwagwinya njalo mhlawumbe noma ungagwinya 20 bese nasekufika isikhathi sokuthi etoilet uhamba isigangeni uyokaka khona bese uwahlunga uyithatha lensebenzo ukhipha la makinati phela manje yebo yawakhipha la makinati yawakhipha amanye kwesikhathi asuke sekhomba ukuthi adlavazekile yawakhipha yawahlunga khona no2 njalo yebo wane kumise nice umileke bese uyawagaya noma ngetshe ukuthi ahlangane kahle kabe fine bese wamixa nalomuthi wethu bese umenzela ukudla bese umfakele khona umshubo ke lo akasuku isikhonkwane noma etoilet uhamba nawe so size sikwazi nokuthatha nezinwele zakho sikukhandela omunye umuthi udabula umcamelo ufake phakathi emcamelweni lani lala khona lo muntu akayindawo noma makushaya u6 ubuzo lala la ekhaya isikhonkwane somfazi leso sokuthi enganyakazi leso sishaya indoda sishaya umfazi yebo khona izibi zombhede baba leziba ngaphansi yebo zisuka phe kwamantrust lezo zingene kwibase ziphume ngaphansi kuba inhlabathi nje encane noma umbhede ungashanela kanjani uyeke 2 weeks ungashaneli phansi wombhede kunezibi zakhona lezo zibi thina sikhanda umuthi ngazo zokubopha umfazi ukuthi anganyakazi ulala kulombhede whether uyathanda or akathanda masithanda sikufuyisa inkukhu asithi owesilisa unofuna ukubamba umuntu wakho wesifazana uthenga isikhukhukazi usifuye la ekhaya sihlale 7 days masubona sesijwayele bese uyasiqanqa siloku siphuma sihamba siphinde sibuye masusibona siyahamba siyabuya bese ke uyasihlaba lesikhukazi kunendlela yakhona akwenziwa ngayo
sikhiphe leyo nto lezi suke sidinga njenganenyongo nani. Yebo. Bese sikhandela umuthi ufake kulo owakho. Izinkukhu nazi ehle emthini ngaphuma hamba emsebenzini. Nazibuye izinkukhu zizongena ekhaya. Nayo izobila. Ufana nokukhala kweqhude. Kanjalo nje. Wathi libiza neqhude siyakwazi ukulenza liphila ke lona silihlaba la. Yebo. Ngaphansi kwamaphiko malikhala lithi ngo11 lishaya amaphiko uyavuka akubheka ukuthi umbethe yina ngimbathisa alale. Malikhala ngo1 uyavuka. Ngathi likhala la kuye emadlebeni. Ngisho esedolobheni. Usuke nealarm. Imoto eziyangasekhaya. Makushaya u6 uyasazi isikhathi sokubuyela ekhaya. Ngeke alale ngaphandle. Uphathwa ikhanda angakaza alibona. Ngoba sesithathene inwele zakhe sesibhile kulomcamelo ukuthi nake ekhaya. Shoot makuthiwa kumele ahambe sengahamba nomcamelo impela. Kulukhuni. Yeah. Ayikho indoda engaganwa lapho, indoda iganwa ngenkani. Engizama ukusho Yebo. le induku lezi zokwakhe imizi induku ezazikhona nasekuqaleni ebeyisebenza futhi namanje isasebenza. So abanye bayisebenzisa ngendlela errong but la ikhaya thina siyakubheka ukuthi kukufanele yini ukuthi uthole lo muthi. Awuniki ingane. Kunemithi abantu abashadile la ekhaya nemithi abantu abangashadile. Yebo. Ile kusuke ukwazi ukuthi into engaphupha noma inini noma ngonakala kanjani but khona imithi ekuthiwa la sesibopha injana ogodo. Yebo. Njenganalo ledliso lamakinati le. Suke sibopha injana ogodo lapho. Into engaphindi iqaqe leyo. Lapho mayifuna ukulikhipha ledliso kumele akhiphe igazi lonke alidrain. Ngoba lento isuke ihleli kuma jeans wakhe. Yebo. Yeah, so la kuningi sikwenzayo la ekhaya. Noma okunye ke singeke sakudalula kodwa mawufuna wena unomuntu olala nomuntu wakho so ukhathele uye ngicela uze kumina. Uzoyilungisa kalula leyo. Kalula kuzonyonyayo. Mawukuthi ufuna ahambe alusa amadada siyakwazi ukwenza lo. Uma uthi ufuna ukuthi izwe limbuke. Siyakwazi umbaba ukane njengezinja. Yebo. Siyakwazi ukwenza kodwa lo ngi-advise umuntu ukuthi uma sikwenzele lo muthi mabe kuhlukana la behlukana khona ulindele ukuthi kunokwenzeka bangabuyi. Inkinga isuke ibe lapho. Kunokwenzeka omunye aduke nezo omunye angafa mhlawumbe ashayiswe imoto ngoba nengqondo isuke isihambile. Inkinga kuba yileyo. Kujulile. And manje wena usuke usamthanda mhlawumbe kuma weingane zakho kuyingoduso yakho mase umcuphe ngaleyo muthi wababamba leyo sini ubabona behlangene bengakwazi ukukhululeka. Yeah. Mabehlukana ngeke usakwazi ukumvumela ukwamukela ngendlela akade kuyiyona. Ngoba sewubonile phela bemuhla. So lonto ibabhlungu ekugcineni leyo ngane lezo zingakwazi ukumluza lo mama bese kusasa inkulumo ithi ubaba uyo walahla umama noma umama washona nje ubaba. But lokho siyakwenza mawufuna ukubona. Uyamshaya nomthakathi. Umthakathi angeke ngithi ngiyamshaya ngathi ngiyamthinta. Yebo. Umthakathi ngiyamthanda ke mina ngoba ngabe umsebenzi anginawo kuba umthakathi akekho. Ubhizi kakhulu ngalento yokunqoba umthakathi emzini wamadoda. Angithi manje fanele umthakathi athakathe umuntu uze umuntu ezoza kumina. Yebo. Maya mangembulala umthakathi ngiqeda umsebenzi wami phela. Phalish lami liyaphela. Kodwa ngisimo sokuthi abathakathi baningi emhlabeni ngeke ngibaqede. Yebo. Kodwa lowo ngisuke ngiqondene naye kuyenzeka ukuthi noma ngeke ngibeke ngoba kusobala manje. Kodwa ikhona indlela esenza ngazo ukuthi akuhloniphe yena umthakathi lo. Kakhulu. Khona indlela esenza ngazo. Angame baleni etholakale enjalo. Mina into umuthi engimandla ngawo ukhona umuthi esiwenzayo la ekhaya. Ngo12 ebusuku yabasi ikoba nje lomlilo. Yebo. Wenzela umuntu ukhumula ubenqunu bese uphalazela emlilweni ungaqokile. Emva kwalokho sungahambi uyolana. Njalo umthakathi naye vela lapha ethi uzothakatha la ekhaya ukubona othi umlilo. Yebo. Ukubona ungalela. Angafika ngo12 akuthiwa umlilo uhlala uvutha. Student iyafana uzozwa ngaye ke setshela umakhelwane ukuthi hey usithola kalala usithola uhlala othi umlilo ebusuku engaqokile. Wazi ukuthi uyena lo thakatha beze kwakho lo. Don't uyenza kanye.
but njalo umuntu mayizoganga kini ukubona ungaqokile othi umlilo. But ke lezo zinto kuyenzeka mawuthi ufuna ukumbona emile siyakwazi ukumbopha umthakathi ame if uneshow ukuthi umuntu ofika egcekeni, but abathakathi bamanje sebethumela ilwana abasafiki ngqo. Nazi ilwane siyakwazi ukuyibamba. Nilo kanjani ilwane? Niyakhona ukubamba ilwane? Yabona nje last week this week kade ngiyocupha. Ngangiyosebenza le ngale lapha eMpumalanga. Ngala uyaphezulu ngabona eLspruit. Ngasebenza khona ngoba mbeka isikhova kade ngiyocupha sona nje weekend lesiphuma kuyona. Isilwane mina ngiyasicupha ngiyasibamba ngqi. Angikhulumi ngensumansumane, ngikhuluma ngento mina engihlale ngiyenza every day. Ngifuna sikhulume ngomuntu ozothi ngifelwe. Ngifisa ukucupha abantu abenza okubi ethuneni lami. Kungakanani umngozi futhi niyakhona ukwenza into efana naleyo. Mayethi mhlawumbe umuntu udujuliwe, kwaziwe, izinto efana lezo. Thina sikwazi ukucupha wena mongagwazi umuntu manje ungafi. Sikwazi ukubacupha la bantu uphila nje. Nicupha lelo nxeba lo muntu uphila. Sifuna le ingubo lezi ezinegazi zakho. Sikucuphele zona. Lo kade gwaza bazogwazana bodwa. Yebo. Uphila nje sikakhuluma ngomuntu ofile. Mase ufileke thina sivusa lo ofile. Uthi ake kugijima yena ke manje. Ayinqobela kulabantu ade bemenza ukubi. Yebo. Noma ngabe usenesikhathi esingakanani. Asikumind lo. Noma ngabe usephelile 5 years usashona noma 10 years, as long yena ekhona laphansi kwenhlabathi siyamvusa thina. Zikhona izinto enzenzayo mhlambe esingathi ngibona ngazi ukuthi umsebenzi useqedile manje sekufanele sithi akabeka phansi amathulusi ukuze engazuba ingozi ekhaya. No baba, lokho kuya ngokuthi mawusa umuntu ongakwazi ukucupha umuntu ongasekho. Kuya ngomuntu wakho ukuthi wena ucuphe kanjani. Ungakwazi ukucupha umuntu avuka shaya izitha zakhe zonke abuya zoshana nasekhaya. Sekuwena ongakwazi ukwenza umuthi lapho. Umuthi ufuna mawukhuluma nomufi ukuthi ngicela uvuke ulwe nabantu bonke abakhanda itulo lokuthi ugcinulele la. Mawucuphe kahle angeke lo muntu abuya zoshaya ekhaya. Wena sokuhlula ukucupha. Abantu abaningi banento ebashayayo inhlolo. Ungathi kuhluke ngani ukuhlola kwala ekhaya noma iziphi izinto ezisebenzisayo ukuveza indaba zabantu abasuke befuna ukusizakala before abantu basize. Ukuhlola la ekhaya kuhlukile akufani nakweminye imizi. Yebo. Ngoba la ekhaya sihlola ngesigubhu. Yebo. Siphinde sihlole ngamakhosi aphezulu la kusuke ikhala khona ikhwela phezulu. Siphinde isigubhu. Isigubhu esisisebenzisayo la ekhaya esisuke sidila nento mawulahlekelwa. Yebo. Mhlawumbe nje sisebenzisa kakhulu futhi mawuthi khona umuntu onenkinga ekhaya. Mhlawumbe kunezilwane kubo kunemithi efuna ukukhishwa phansi enhlabathini. Yebo. Ukaphatha inhlabathi yakubo ezela ekhaya sizomhlolela kulesigubhu sifaka le nhlabathi sifuna nogologoke nawo khona la. Yebo. Sidla logologo lesigubhu bese siyakwazi ke siyabhala ke sona ku-exercise. Sibhala ukuthi inkinga yakini so mali ifanele ilungise izoba kanje kanje. Into esuke ibhala nje uyibuka. Yebo. Hayi ukuthi istory leso. Awukhulumi lutho.